Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyanamukela kuhlelo esilubiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi usahila yini. Asike simuzwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sawona. Yebo, sambona njani? Yaphela kunjani? Ngiyaphila nami. Uma bani lo? Umashanga sumashuku mamkhishana mamvula mandleleka. Uyangijamuni. Omuhle. Ngiyabonga. Awungitshele ke ukhulele kuphi? Ngikhulele eNdwedwe. NDW. Basho kanjani ngithi? Yes, basho kanjani. Okay. Benjani impilo khulu? Impilo ngikhula ngikhule njengomuntu oright nasekhaya besi right, si right nasekhaya. From kama bami. Si right, ndisabantu aba right. Okay. Ngasakhula ngikhule nosisi wami angisahlala naye manje kodwa ngikhule naye. Uyena omdala? Yes, uyena omdala. Okay. Abathakazala uma wami, uzalwa mamkhulu wami. Oh, Kodwa okay. yena umuntu engikhule naye bekuyena kuphela bengikhula naye. Yes. Okay. So esikolweni uqedile noma mhlawumbe usafunda namanje? Noma mhlawumbe uyasebenza manje? Wenzani manje? Ngiyafunda ngisaya school. Oh, okay. So cela uvele nje ukhwele phezulu isigameko ungitshela ukuthi bagila ngani? Mina bengumuntu ngikhulele emakhaya ngikhule ngihlala nokhulu wami. Isikhathi esiningi besiphila nokhulu wami. Then kwaze kwamela ukuthi ke masuhamba uyofunda uyofunda high school isemela ukuthi ngihambe ngathi ngiyohlala eThekwini. Okay. Then ukuyohlala kwami eThekwini ilanga kwazi ukuthi ngiyithole mina nokuthi ngubani kodwa isikhathi esiningi ukukhula uhlala nogogo nomkhulu uyena umuntu nje ohleze yena ngasonke isikhathi. Ngakhula ke ngihamba ngafunda ku8 bengifunda boarding school. Okay. Then mengifunda boarding school ngaba nokugula. Oh, Because ngingane vele ehlupha ngokugula kanti. Bogula bonani? Boarding school bengigula bengineke ngathi ukuthi phela amandla angakwazi ukuhamba, ngazi ukuvuka embhedeni yonke into kanjani. Okay. Lethi ngitheme ngigula ke I think beku uMarch. Beku-March esikoleni bafanele ekhaya babatshela ukuthi ngiyagula angikho right. Then ekhaya bafika bangilanda mamkhulu mangisa kudokotela. Then udokotela akasasho ukuthi angikho right nginenkinga. Isikhathi benenkinga ukuthi ngibe nenkinga abantu besifazane nebolokoba. Oh, okay. Yes. Ngathi ngase ngophe nje iminyaka yonke. Ngase kwakuthi sengiphelele amandla ke. Isikwapha ukuthi bafanele ekhaya. Bafanele ekhaya bangilanda ke ekhaya. Okay. Ngaba ngaekhaya ngakwase kwaphela insuku zokuthi ngihlale ngaphindela esikoleni. Then kwathi ngoJune sengiyekhaya. Ngase ngabatshela ukuthi ngisakwazi ukuphindela esikoleni because angikho right nami ngiyazizwa angikho right. Sikutheme kunjalo ke kwaphiwa ukhulu wami asasho ukuthi okay akunankinga ngingadropa out esikoleni ngihlala ekhaya till ngize ngibe right. Bofunda grade bani lapho? I was doing grade 8 at boarding school. Okay. Ngahlala ke ekhaya and angeze ngiqamba ngangahlele ekhaya ngangithanda kodwa ngesimo sokuthi nami ngangizizwa ngikho right. Abanye abantu bayangeze ba-understand ukuthi angikho right. Nabantu bangaphandle ngase ngithola nokuthukwazi ngaphandle ukuthi usebuyile bayitshela ukuthi ubani yena. Then ke unyaka ozayo ngase ngihamba umami ngibhalisa la sengifunda khona manje Overport Secondary School. Okay. Yes. Ngafunda grade 8 wami ngawuphasa. Inkinga saqala sengika grade 9 kwase kuzophela unyaka. Okay. Ngiba nenkinga yokungaboni nje. Emehlweni? Yes. Ngiba nenkinga yokungaboni. Then ngiyifihla into ekhaya. Ngiyifihla ekhaya into lena. Awungaboni mhlambe kanjani? Like abazothi mhlambe khona into ebhalwe ebhodini mele sibhale. Ngingaboni. Umama wangibeka phambili.
ya bangibeka phambili-ke nakhona futhi ngangistruggle-isha nakhona phambili lapho Mm. kodwa ngazama ukuthi ngiwuphase u-grade 9 wami because mina ngumuntu ohlezi esebenza kanzima for ukuthi ekhaya ukuthi because Okay. nosisi wami vele waphasa kahle ngenzela nalokho ukuthi Ungahluki wedwa. ngingahluki ngedwa yabo. Mm. Yes, ngawuphasa u-grade 9 wami Mm. ngaba nga-grade 10. Inkinga yaqala ka-grade 10-ke. Mm. Ngagula kakhulu ka-grade 10 ngale ndlela yokuthi nami ngahlukumezeka kakhulu ukuguleni kwami ka-grade 10. Kusayinkinga eyakuvelela yokopha noma ubusugula Ukopha, ngenye into? ungaboni, uphelelwa amandla, ungakwazi ukuhamba, yonke leyo nto leyo. Mm. And angangatsheli muntu. Sikuphi isizathu sokuthi ufihle? Ekhaya anginamuntu engathi ngingakhuluma naye. Kanjani? Uhlala khona ba ekhaya ngaphandle kwagogo? Khona umama, khona umamkhulu. Mm. Bese ngifuna ukuqethana ngini bese khona umama, khona umamkhulu. Bese kukhona usisi nje omncane bese mncane mhlawumbe ube na 2 years. Yini ekuvimba ukuthi ukhulume noma umamkhulu? Abona abantu aba-open. Abona abantu ongakhuluma nabo. Cause ngithe ngigula. Nakho ukugula bengigula kodwa bese kunokuhlupha kokuthi usuyahlupha senze into eseceleni. Mm. But ekuhlupheni kwami mina bengihlupha kodwa bengisuke ngizama ukuthi lento esemqondweni nami ngizama ukuthi ngiyikhiphe. Mhlambe ngibe khona into engizoba busy ngayo. Kube khona into engizoyenza. Yini lesemqondweni yakho ebeyidala ukuthi awube? Into yokuqala esikoleni bengisavalise into eningi nje ngingakwazi ukuthi ngiperforme kahle esikoleni. Mm. Performance yami nje esibili inkinga yami benginenkinga yamehlo. Okwesithathu nginenkinga yokuphelelwa amandla and ngigula kanjalo. Okwesi-4 then I tried ukuthi mina okay mhlawumbe ngingakhona indlela engingenza ngayo mina ukuthi mhlawumbe ngibe right. Then I end up ukuthi ngize ngibe umuntu ophuzayo. Utshwala. Yes. So yona into beyikhipha busy ngayo leyo Iyo into ebengenza ngibe right futhi. but we understand ukuthi utshwala benza ukuthi igazi libe liningi kakhulu emzimbeni. That's why uma ungabe ulimele unophuzo emzimbeni wopha kakhulu. So wena okokuqala unenkinga yokopha and uyaphuza utshwala. Buthi mhlambe expecteni? Bengacabanga lo bengifuna into ezongisiza ngaleso sikhathi leso. Okay. Ebengekho right ngaso. Oh, Cause okay. into yokuqala uma ungenayo umuntu okwazi ukuthi ukhulume naye. Yonke into ikuwena. Mina abangani bami angeke ngisho abangani bami mina angena umuntu ongathi uma umngane wami sembe ngikhulume nawe indaba zami. Cause bengicanga ukuthi indaba zami. Omunye umuntu ngeke aza understand ukuthi into ibhlungu kangakanani mina. Njengoba nasekhaya bengingakhulumi ngayo cause ngeke baze understand ukuthi kumina ibhlungu kangakanani. Konke bebezoyenza okokuqala ukuthetha. Manje masuthetha-ke mina ngizofila kanjani? But Kodwa nami ayingiphethe kahle nami. Sinola ukuthi ngiyathanda ukuthi kwenzeke kanje. But esimene bengikusona. Angeke ngisho bekungiphoqa kodwa into ibingenza ngibe ngcono. Then-ke ngithe mengenza u-grade 10 wami. I'm sorry. Mengenza u-grade 10 wami ngabenza. Ngiqwana ukugula kwami then ngasengathola ukuthi esibhedlela bathi nginenkinga yesibindi. Ngamfihlela umama. Ngamtshela. Esibhedlela uya nobani? Ngiyangedwa. Oh, okay. Ngamfihlela umama. Then mama azathola ukuthi sengisesibhedlela. Then base bathi bacela ukuthi ngifike nomuntu owumzali. Ngamtshela mama ukuthi ngicela ukuthi uze esibhedlela. Then umama wenza wangiphelezela yes. Mengifika esibhedlela into ebhlungu abangenzayo nokuqala bangifaka ipipe emakhaleni eliya ngaphakathi esiswini kuyo check isibindi. Then ngase nganqaba ke mina because kwakuhlungu.
baphoqa ukuthi baze babize umzali wami ukuthi ngicela ukuthi ukhulume nengane yakho ukuthi siyacela ukuthi siyifake ipayipi kodwa liyaphoqa because unenkinga. Wathi umama okay, wathi umama uzokhuluma nami. Then kwase wangena unesi. Unesi wathi hayi akumele ukuthi uzolifaka ipayipi leli. Wena uyayazi into emele ukuthi uyenze. Ngasathi mina yini emele ukuthi ngenze? Wathi uyazi wena. Waye ufihlela uma wakho zonke izinto. Ngathi mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngikhulume nomama. Umama ngeke ngize ngisho ukuthi ayikho supportive. Kodwa akena umuntu like ongakhuluma naye indaba zakho. Then wangena wathi ngicela ukuthi-ke akhulume naye umama-ke sahlala so-3 erumini. Wathi ngeke ngisalifaka ipayipi kodwa uzokhuluma nomama wami. Wakhuluma nomama kwasamtshela ukuthi le nkinga lena ivela kuyena vele. Ngoba isiphuma kabuhlungu ngoba sengigula kangaka. Isiphuma kabuhlungu njena kwakumele ukuthi lento evela kumina ngamabe ivela kuyena. Washo ukuthi njengoba ingane yakho nje kwamanje ithwele kanzima izama nokuyibulala yonke leyo nto leyo. Uke wazama uzibulala 2 times. Indlela obugula ngakhona iyona le ebicabanga ukuthi ebikwenza ucabanga ukuthi uzibulala. Indlela engigula ngakhona nangendlela nje izinto ebezenze ngakhona empilweni yami. Yaba ukuthi uphile nabantu bengakufuni ngabenzanga lutho. Abobana bebengakufuni. Abangani esikolweni, abantu emphakathini. Yonke le nto leyo nokuthi futhi uphinde nasekhaya futhi mawuthi uyafika nje kuthiwa wenza into wrong, into yokuqala ukuthi kumele uthethiswe. Bangakubuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Because uma umzali kumele uyibone ingane yakho ukuthi okay usenze ukuthi wenza ukuthi mhlambe khona inkinga ekhona. Ake ngimbuze-ke manje sengimthethise yokuqala mthethise wesibili. Ake ngimbuze kusasa kwenzakalani mhlambe angakwazi ukukhuluma nami. But mawuthi abekho awukwazi ukukhulumisana nabo. Awukwazi ukuthi ngaba yonke into uyigcina kuwena because ukukhuluma phela ikona right. Mhlambe uke waqalisa wazama ukukhuluma nabo wasubona mhlambe indlela benza ngayo mawusukhulumile ukuthi awuyithandi noma uvesane nje wasuka nje wathi awuthandi ukukhuluma nabo. Ungakazi uzubazami. Ngeke uzukwazi ukho umuntu oqale wathetha kuqala. But uyazi nawe akekho umuntu okhule engathethiswanga and umzali ngokukuthethisa kwakhe kusuke ngisho ukuthi akakufuni. So ikhona into wrong ayibonile angayithandi kuwe and uma ngabe kuthiwa akathethi uyacabanga ukuthi ungakhula ube umntwana onjani ungathethiswanga nhlobo. Because nombani omdala oright usuke kade ekhule ethethisiwe. So abazali vele nje nawe uyobona masunomntana ngelinye ilanga uyothetha nawe. But mina into engicabanga ukuthi uma ngabe umzali kumele ube nebond nengane yakho. Ube nebond khona uzokwazi izinto ayicabangayo. Into afuna ukuzenza nokuthi nje umazi ukuthi masesuka la uyakephi. Hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi wena ngisho ngamele uthethe ngisho ngasona isikhathi ukuthi kumele uthethe wena uzothetha. Ukuthetha iyona into ehlukumeza kakhulu ke leyo. Awukwazi ukukhuluma nomuntu ohlala ekuthethisa. But siyafika lesi sikhathi leso la umzali khona engathethi khona. Uthola ukuthi right kuyahlekwa ekhaya kusharp. Why bungangeni ngalesi sikhathi kade kuhlekwa ngaso uthi ma noma mamkhulu ngiyasafara la 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 engathethanga nje. Ke uzame ukubona ukuthi mangase kuthiwa ngiyakhuluma manje ngimfice ehleka nje sesimene right ubona ukuthi uba lesi sikhathi leso ubona ukuthi umzali uhappy. Yabazo ikhathi leso. Noma kaze uqondana. Ngisakaze uqonda khona nambe ngumuntu noma ngumuntu ohlala kanti nabazali abanjani. Mina ngumuntu ohlala isikhathi esiningi. Ukuyihlala ngedwa nje ekhathi abaxoxa abahleli ba happy but mina ngisekamerweni ngicofela ifoni yami ngenza yonke le nto leyo
Ngasefoni mhlawumbe ngibukela amavidiyo mhlawumbe nje into Mm. engangenza ukuthi I ngizizwe lento think ngaphakathi I kimi. I think mhlawumbe uwena obuzincisha leso sikhathi leso because uyachaza ukuthi bowuhlala ekamareni abantu bejabulile mhlawumbe dining noma ekhishini. I think mhlawumbe ubuzincisha wena lelo thubo lokuthi ake ngiyozama ake ngiyozama ukukhuluma lokho okusenhlizweni kunanokuthi uphuze uziqedele more. Umuntu uma umsaba kulula ukuthi ungahambe uyozama kuyena. Uyabasaba kahle kahle. Ngiyabasaba. Ekhaya Oh. nje ngiyabasaba. So manje mabengase bathola ithuba lokubona le video lena ucabanga ukuthi bangazizwa kanjani? For umama shame ngingasho ngithi umami usengisupportile manje. Sentshathola khathi ngisesibhedlela ukuthi kumele kwenzeke kanje manje kwenzeke kanje. Unesi wasesibhedlela nje ngangifike nesibhedlela wayengitshela ukuthi iziphi izinto emile ngizenze hayi ukuthi uyena wayengisiza. But then umama abona ke lapho ukuthi hayi shuthi ulihle unenkinga. Okay. Kanje. Then eqala lapho ukuthi ayisukumela indaba yami. Wayisukumela umama umuntu onesupport kakhulu ukuthi umuntu othulayo. Akeni umuntu okhulumayo. Siyakhuluma but nje sesikhulumela izinto ezingatheni. Wayisukumela kumama indaba leyo ke. Wahamba yedwa kumuntu. Ugobela mase ngithwasisa manje. Oh, okay. Wahamba yedwa kumuntu. Then mebuya ngisho umama ukubuya lapho akaze ngitshele yonke into ukuthi umuntu wathini. But wathi yena umuntu uthi angifike nawe. Okay. Ufika kimi usengithungisele nesiphika. Isiphika sabantu abadala. Oh, okay. Usengithungisele ke. Then umuntu ke bese angitshela ukuthi manje kusuka manje kuzokwenza kanje uzokwazi ukuthi uzongena la ekhaya wamkele idlozi. Kuyona into efunekayo. Okay. Nalapho nje nomama engisupport but ngayithola inhlamba ephuma emndenini. Ephuma emndenini abangani umphakathi bengithuka nje. Uthukelwani ke manje? Sekuthiwa why idlozi lingene wena why lingangenanga osibanibani. Okokuqala idlozi linomuntu elimkhetha alikhethi nombani. Mina angazi ngathini idlozi likhetha umuntu elimthandayo. Ngeke kuze kuthiwa ngoba unabo babakho bakhona omakho bakhona walikhethe wena lizokhetha umuntu elimthandayo. Ngathola ke inhlamba emndenini bengithuka namanje basangithuka. Kodwa ngisekho lapho ngokwamanje sengi-right nje nasempilweni ngi-right umama uyangisupporta ugula uyangisupporta ngi-right nje manje. But then noma ngicabanga la angiphuma khona kusakuhlungu ngisafela ukukhala mengicabanga indlela esengihambile. Okhula izinto engicabanga kakhulu ngihambe indlela yami kakhulu ngingedwa bengenamuntu. Izinto engidlule kuzona engekho umuntu obengisupporta ngingedwa. So uyathwasa kumanje noma mhlambe usuqedile? Ngisentwaseni yami manje sengizophuma kodwa. Oh, okay. So mawusathwasa usuqalile ukusebenza ngabantu noma mhlambe ulinda ukuqeda ukuthwasa kuyima usungaqala ispan? Sengiyasebenza ngabantu. Oh, okay. Bese nginabo nje abantu abawu3 sengibasizile. Bebefike begula ngani? Imuphi umsebenzi ofocus kuwona ophiwe wona kahle kahle okwazi ukusiza ngabantu? Umsebenzi engifocus kuwona ukusiza abantu oqala mefika. Ngixoxa ukuthi ngiphumela. Oqala mefika wayenenkinga efaka isichitho. Oh, okay. Wafika mina nenkinga ebusweni evumbukile yonke lento leyo. Then ke so uyakwazi ukulapha umuntu oshawe ngesichitho? Yes, that's one. Ngiyakwazi ukumlapha. Okunye okwazi ukwenza? Okunye ngikwazi ukwenza ngiyakwazi ukugeza umuntu ofike enenkinga mhlawumbe ukugeza phela kuhlukene. Yes, ngiyakwazi ukwenza lokho. Okwesithathu wayefikile njengoba usachaza ukuthi ukugeza kuhlukene wena ukwazi ukugeza umuntu onjani? Eseke ngimgeze ngoba ubenenkinga
wayeshonelwe umuntu wakhe yes, but engekaze akwazi ukuthi akhulume kuwo cause Oh, okay. yes. So ilokho kowuthiwa kwazi ophiwe kona. Owesithathu owayefikile wayenenkinga ekhaya. Kwakwenzakalani? I think isitori sakhe sicishe sifane nesami. Oh, okay. Angimsiza ngokuthi mhlambe but ngamsiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye nokuthi ngimbonise ukuthi indlela kumele enze ngayo yiphi. Oh, okay. Yes. So iyangena imali kahle. No, angisho ukuthi ngizothi ngifuna imali yakho. Iyangena yini imali? Yeah, imali iyangena. Okay. So okwamanje usasebenzela kuphi njengoba usasentwasweni? Ngisenzela eMgababa. Kuyilapho kuyikhaya lakho? La ngithwasela khona. Oh, okay. Uqala ukugula wazenzela wena yonke into ngokwakho uyise esibhedlela. Kona imali yokuthi uyise esibhedlela bowuyithathaphi? Imali yokuthi uthenge uphuzo oludakayo njengoba uthi iyona into ebikwenza ukuthi ube right bowuyithathaphi imali? Imali yokuyisa esibhedlela bengisemali bengiphiwe uma wami for care. Okay. Imali yokuthi ngiphuze uphuzo oludakayo bengiphuze nabangani bami bangamantombazane. Oh, Cause okay. bona bebengafundi bebesebenza. Oh, okay. So uzizwa kanjani ngokuthi lo msebenzi lo wesiZulu uphiwe wena maqondana nawo but ukuphazamise usasesikolweni? Akulona icala ukuphiwa umsebenzi wabantu abadala, akulona icala, akuyona ihlazo, akuyona embi. But ngoba nakuwena kufice usasesikolweni and imfundo uyayidinga, how do you feel? Kuqaka ukuthi mina bengumuntu ohlaniphile kakhulu esikoleni. And lento futhi yangihlukumeza kakhulu. Yangiphazamisa esikoleni. So leyo nto leyo nje ingihlukumezile. Ngangaba right namanje angikabi right namanje. Okay. Ekutheni ukuthi ngiye ngiyibuza ukuthi why mina? Why kube yimina bekumele ukuthi ngibizwe ngamagama? Why kube yimina obekumele ukuthi ngihlukumezeke? Why kube yimina obekumele ukuthi ngikhale kangaka? Why kube yimina bekumele ukuthi ngidlule esimweni esinzima kangaka? Nami engihlulekile ukuthi ngikwazi ukuthi ngisimele. Kubuhlungu mina ngifuna ukuqamba amanga. Kubuhlungu manje kusakuhlungu. But lokho akukwenzanga yini ukuthi uze ugcine sewuzonda isiphiwo sakho? Ngoba nakho sikuhlukumezile usasesikolweni. Ngike ngazizonda. But then mase ngibona ukuthi sengisizakalile kwayinto esengiyamukelayo sengiyayithanda futhi manje ngiyithanda. Oh, okay. Engiyithandayo ngiyathanda ukuthi ngilalela abantu izitori zabantu abasedlozini, ngiyabalalela kakhulu. Ngiyakhuluma nabo ukuthi ngibabonise njengomuntu nami odlule khona. Because angithandi ukuthi omunye umuntu adlule ebuhlungwini engidlule kubona mina. Yes. Okay. Bake bathi-ke mabechaze isikhathi esiningi bathi abantu abanjengawe bajwayele ukuba nenhliziyo encane. Badinwa manje nje, bacasuka nje manje futhi kiwe phambili manje indaba yakusasa. Wena unjani when it comes to i-personality yakho? Mina angibhedelwa mina. Oh, wejesu. Inhliziyo encane nginayo kakhulu. Nginayo nje inhliziyo encane shem futhi angifuni bengizohlala nabantu. Because omunye umuntu angakhuluma into engazi ukuthi mina izofika kanjani. Nakho ngi-avoid ukuthi ngihlale nabantu. Ngiprefer ukuthi ngihlalele ngedwa because uma ngihlale ngedwa umuntu ozokhuluma into esothi singicasule yena uthi into encane kanjani. Thola ukuthi mina sengicasuke. Sengamele ukuthi manje ke silwe ke manje siphume silwe.
So uyokwenza njani mase kuyisikhathi sakho nawe sokuthi mhlambe sekufika isikhathi la ukhula khona mhlambe kube khona ubhuti oyimiselayo ngokuthi ahamba ayovela ekhaya uyokwenza njani nje uhlezi ufisa ukuhlala wedwa mase kuthiwa kufika leso sikhathi uthola ukuthi uNkulunkulu uyakubusisa nangabantwana abantwana-ke nje kwakuthiwa awunawo umntwana but uya-understand abantwana bahlupha kangakanani ungathi ufuna ukuba wedwa but kungenzeki lokho so uma ubhekile ngokwakho yes asikafiki leso sikhathi okay sure grandchild but asithi-ke nasi-ke sesila phambi kwakho-ke uma ubhekile mhlambe kufanele uphile kanjani noma ucabanga ukuthi kuyokwenzakalani. Mase ukhuluma ngomuntu mhlambi umuntu abafana angakabi nje naye lento ukuthi Okay. naso leso sikhathi but mase kufika kutheni mhlambe mekufika isikhathi sokuthi mhlambe ngibe nabantwana into engiyimisele ngayo ukuthi abantwana bami ngifuna ukuthi ngibasupport angifuni ukuthi badlule la ngidlule khona ekuthenini ababanga nomuntu abazokhuluma naye abanga nomuntu ozowabonisa baze mhlawumbe bayinikela ey'ntweni ey'thize ngenxa yokuthi abakwazi ukukhuluma. Ungasabeki-ke nawe umzali ungathethi-ke nawe njalo ngoba ushilo wachaza ukuthi bongakwazi ukukhuluma because uyabasaba abazali that's 1 2 bayathetha so nawe ungakwenzi-ke lokho ey'nganeni zakho cause ubonile ukuthi kukulimaze kangakanani wagcine wangakwazi ukuthi uhlanze ongaphakathi wagcine usizo ulithole kudala ekubeni ukuba mhlawumbe wakhuluma kusase-early ngabe washeshe wathola usizo uyakhona uku-understand. Yes. So bathi angazi noma igama bakwetha lona entwasweni noma ogogo bayakwetha lona angazi ukuthi kufika kanjani but uba nekuthiwa khona ugogo usibanibani khona ugogo usibanibani wena amakhehla noma ugogo umkhulu bani noma ugogo bani? Mina ngumkhulu Nomanzi. Mkhulu Nomanzi. Yes. Oh okay shuthi ikhehla. Yes bethwa amakhehla. Oh, okay. Oh, so ngiyazi ukuthi noma ngabe kuthiwa angeke uze uthande ukungiphendula but ngiyacela uzame. Kuke kuthiwa-ke isikhathi esiningi laba abajwayele ukungenwa amakhehla bake bayithole mhlambe bencikisela kubudlelwane abasuke benabo nalabo abantu abasuke benabo. Mhlambe uthola ukuthi akasathanda ubulili obuhlukile kunaye usethanda ubulili obubodwa naye ngesimanga sokuthi mhlambe njengawe nje because umuntu wesifazane and uyachaza ukuthi ungenwe ikhehla uthola ukuthi usuyithola manje usuthanda abesifazane awusafuni nje into ezohlanganisa nje nabantu besilisa kuyiqiniso kangakanani lokho? Kuyiqiniso lokho. Serious? Izanazo. Aw izanazo mina ngeke ngidlale wena ngicela ungitshele. Kuyiqiniso angifugama kuyiqiniso ukuthi mangabe umbethwe amakhehla umuntu wesifazane angeke uzuzwane nabantu besilisa. Abantu abaningi besifazane abambethwe amakhehla abaningi besilisa abethwe ogogo izakwazi. Oh okay. Kuba kanjalo. Yes mina but-ke mina akaze kufike la kutheni ukuthi sengizoyithola nomuntu wesifazane. Oh Abantu besilisa angizwani-ke nabo. Ngizwani nje nabo. Nje uyangimisa nje inhliziyo ivane ibe encane ngizwe ukuthi nje ngiyacikeka. Bakunukela kabini. Angazi nje ngifane ngicasuke nje manje. Nje ungimisa kephi? Ngiyacasuka. Ngifane ngidineke nje. Iqiniso kodwa uyokhala kanjani bo ungabafuna besilisa? Angizazi nami because ngiyayithanda ingane akade angazi ukuthi kokwenzakala kanjani. Kanti ingane uzoyixosha esihlahleni yini uzozika esihlahleni? Angizazi nami kodwa nje ngisho abantu besilisa nje nkosana ngizwani nabo. Especially mawuzobika negama lokuthi ufuna ungishela manje. Ngiyacasula. Hayi. So kuhamba kanjani-ke esikoleni manje ufunda grade ba? Lelo kuyifihla igrade. Okay ayikho inkinga. Kodwa esikoleni kuhamba kahle kakhulu. Okay usuyabona manje u-right awusophi ulaphekile nje u-right. Ngi-right manje ngilaphekile ngiyaphila.
Sengingene ne-weight ngasekhaya bathi ngimi Kuningi nje abakushoyo. bathi ngimi So uzizwa kanjani ngomndeni wakho? Njengoba kade uchazile nje ukuthi khona amagama abuhlungu afika kabuhlungu kuwena aphuma kubona amaningi awathandi iy'nhlamba. So nje how do you feel ngomndeni wakho khona nje bekuleso simo nje? umndeni wami ngifuna babala bonke ngizosho nje laba abambalwa abangisaphothile esimene ngidlule kusona ebuhlungwini engibuzwile kodwa abangisapotha bazama ukuthi bangi-understand noma sekuyisikhathi ngizwa lobuhlungu kodwa bona bazamile ukuthi ngalesikhathi esincane abazwile ngaso ukuthi sekwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi bakwazi ukuthi babe nami. Ngiyabonga uma wami ungisaphothe kakhulu. Okay. Qambanga chitha zonke iy'mali zakhe ekutheni ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngisizakale. Ngibonge kukhulu wami ukhulu wami noma ngike ngisho ukuthi into ey'ningi uzenzeka kodwa ukhulu wami yena umuntu-ke engikwazile ukuthi ngikhulume naye nengikwazi ukuthi futhi mina manje kwamanje ngikhulume naye. Okay. Ngibonga usisi wami omdala ozala umakhulu wami. Ngiyabonga-ke naye ngikwazile ukuthi akwazi ukuthi emebona ukuthi bona ama-status yonke leyo nto leyo abuze ukuthi kahle kahle lihle kwenzakalani cause manje sekufike esigabeni sokuthi wena kuthiwa wena manje usufuna ukuyibulala and manje wena why usuzama ukuthi uyisike yonke leyo nto leyo uzama ukuthi uyilimaze yonke leyo nto leyo. Uyena umuntu ongisaphothile entweni ekanjalo komayi. Yes. Yena umuntu-ke ongisaphothile-ke lapho-ke umama ungisaphothile. Yes. Sengiyazama ukuthi ngikhulume naye. Ukhulu wami-ke yena umuntu engikhuluma naye. Bese ngizama esayidini lababa wami akubona into engikhuluma nabo iy'ndaba zami kodwa ba-open-ke bona. Okay. Ba-open. Usaphila ubaba? Yes, ubaba uyaphila ubaba. Ninakho ukusondelana? Asisondele ngaleyo ndlela. Okay. Kuyadipenda ubaba ukusiphi isimo. Oh. Ukuthi ngize ngikwazi ukukhuluma naye. But kodwa ngikhuluma iy'ndaba zami. Because mina nginey'ndaba zami. Uyazi ukuthi uyasebenza njengamanje? Yes, uyazi. Oh, okay. Useyazi. Oh. Okay. So ungathini kubantu abasahlupheka behlushwa izinto zesiZulu and abasafara ngale ndlela ukuthi abakalitholi usizo and abafuna ukukhuluma namuntu bayaphazamiseka nasesikolweni njengoba lesimo nje sikade udlula kusona sikwehlelo ungafisa ukuthini kulabo bantu? Into ezothanda ukuyisho especially kubantu abasabancane. Ngithanda ukusho ukuthi ngathi ungathola umuntu ozokhuluma naye noma uzama ukuthi uma wakho umenze umngani wakho kube yena umuntu ozokhuluma naye ukwazi ukuthi ubhodle izinto odlula kuzona ukwazi ukuthi uyikhulume because uma ukuthi awuyikhulumi leyo nto leyo izokulimaza kakhulu. Ngale ndlela yokuthi uzozama ugcina ukuthi uyilimaza wena ugcina uy'nikela ey'ntweni ey'bhedayo ekubeni usamncane kusamele ukuthi ufocus esikoleni because isikole into ebalulekile. Uzama ukuthi ukhulume noma wakho ukuthi uma wakho mengakwazi ukuthi akusize azame ukuthi akusize. Ngingasho nokuthi ubuhlungu obukuwena ngaphakathi kuwena ungabugcini. Bukhiphe. Khuluma nabantu osondelene nabo. Kodwa ugweme ukuthi ukhulume nabangani. Cause abangani ibona abazogcina bekukhuluma kabi. Igcina ifika kubantu abarongi indaba yakho. Zama ukuthi wenze uma wakho abe umngani wakho noma uthole someone emndenini ozokwazi ukuthi ukhulume naye umtshele iy'nkinga zakho umtshele into odlula kuyona umtshele ubuhlungu obuzwayo umtshele amaphupho owabonayo yonke leyo nto leyo ukwazi ukuthi ukhulume naye. Okay, so kukhona la ukhonza khona? Ekhaya sikhonza eMaromeni. Oh, okay. Ukhuliswe ngenkonzo yaseMaromeni? Sikhule nje ngenkonzo yaseMaromeni. Oh, namanje usa-attenda khona? Kade ngagcina. Kanjani manje? Sengisuke ngalandela ukugobela manje noma ngingakangeni ukugobela kakhulu
Okay. but bese ngiyimisele kodwa ngazi ukuthi umama ngathini mase ngimtshela phela ukuthi mana inkonzo yakho bese ngifuna ukujoyina kuyona. Oh, Because phela okay. inkonzo akubi inkonzo ngokuthi ulandela abakini. Mm. Kumele wena uzazi wena ukuthi inkonzo ekwenza ukuthi ube kuleso simo ufuna ukuba kusona iyona yiphi inkonzo. Oh. Ugobela uhamba kuphi yena? Isambulo Zayoni. Oh, okay. Yes. Oh, all right. So ukuzizwe u-right mekuthi usezayoni. Ngizizwa ngi-right, ngi-happy, ngi-enjoya nje. Yes. Oh, okay. But into enginqena ukuthi manje sengizobatshela ekhaya ukuthi manje noma ngazi noma ngizothi manje angisathandi ukuthi ngiye emarumini sengicela ukuthi ngilandele ugobela. Awusathandi kanjani? Noma ngizobatshela ukuthi ekhaya ngizohamba nami mebe emarumini mengisekhaya mengingale ngihambe nogobela angazi. But-ke nje Ucabanga ukuthi bazofila kanjani abazali? Because phela uyachaza ukuthi usase-high school, okusho ukuthi akukho la ngenzeka ukuthi usase-high school uyiphathe. So usangaphansi kwesandla somzali. Okusho ukuthi kufanele vele uye enkonzweni umzali aya kuyona. Because uyacabanga usekhayeni elilodwa la ekhaya ikashangasi. But amalungu omndeni ala ekhaya khona uphuma eZayoni, khona uphuma emaromeni, khona uphuma ele, khona uphuma ele. Uyacabanga ukuthi ingabe i-feeling enjani leyo kumzali uthi usangaphansi kwesandla sakhe uzikhethele. Uyacabanga mase kuthiwa khona umcimbi omuhle owenziwa ekhaya noma mhlambe-ke angifuni ukukhuluma ngomngcwabo, but mase kuthiwa khona into enza ukuthi abazalwane abeze bezongamela umuzi. Uthola ukuthi manje sekufika la joyine ilola hlobo, sekufika la joyine sekuyabangwa manje la egcekeni sekukuningi, umuntu wami lo imini umfundisi wakhe sikhonza naye thina abazalwane bakhe. Yabo le nto ekhaya nje ekhaya elilodwa. So ucabanga ukuthi uzofila kanjani? Esabe ngisaba ukuthi ngize ngiphume naleyo nto leyo ukuthi ngifuna ukutshela umama ukuthi ngisacela ukuthi ngijoyinele ibandla elithize. Cause ekhaya thina sikhule sabantu nje abayiswa vele esontweni samaRoma. Ubukhatholika ngiyabuthanda. And futhi yakuyinto nje yasekhaya vele. Akulula ukuthi sengingaphuma manje ngithi mina especially ngangumntwana mina. Yes. Ngithi ngizophuma ngithi mina sengicela ukuthi ngiyojoyina isambulo. But into ebalekile ukuthi mina ngizizwa kanjani mengisemaromeni, ngizizwa kanjani mengisezayoni. Especially ngoba mina ngumuntu onabantu abadala. Yes. But-ke okwamanje sengizomtshela umama. Nogobela mthazo uzozama ukuthi emtshele ukuthi ngine ngale. Hayi ukuthi mase ngisekhaya cause mengisekhaya songigoduke sisemakhaya songizohlala mhlawumbe ngizohlala ama-holiday. Sibonga kakhulu usivakashele kuhlelo lethu. Mbukele lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.